Esizwe ngaye siyalahlekelwa ukukholwa wuye uma ngabe sekuney'nkinga, kodwa uNkulunkulu esimbonile esithi masihlabela sithi ngiyamazi umhlengi wami, sithi ngeke angidele uhlale nami, siyamazi, asizwana naye kodwa siyamazi. Esizwe ngaye siyamkhohlwa, esizwe ngaye siyayeka umkholwa, kodwa esimaziyo asiyeke umkholwa. Kuze kube kanjalo nje uye uJobe futhi lowo owayesho ngiyamazi umhlengi wami, ngiyamazi, hhayi ukuthi ngiyamkholwa nje kodwa ngiyamazi, sengidlulile ngisho kumkholweni, sengiyamazi. Ngoba ngisagcina ngokumkholwa ngingamazi, when there are problems ngizophinde ngilahlekelwe ukukholwa, but when I know him I will never lose faith. When I have graduated from just believing him, but I know him. Zingihlasela izimo, I know him. Ngigula, I know him. Ngiswele, I know him. Ngingasebenzi, I know him. Ngixakekile, I know him. Not just I heard about him, but I know. The question is, do you know this God? Or wamuzwa lo Nxumalo bememezela, wamsathola ithuba lokumazi. Ngizothi ke bazalwane, inhlupheko nezimo kunyanzelekile ukuthi sidlule kuzo. Asisiyo intando kaNkulunkulu, kodwa kunyanzelekile ukuthi sidlule kuzo, ngoba uma singadlulanga kusona sithi sinokukholwa, iy'nkinga maziphenya ukukholwa kwethu kusala ukuthi akusikho ukukholwa lento. Khona konke iqala ngo-F, but akusiyi-fake, i-fake njalo kuya-efuza nje, konke kuya-efuza, kodwa mase kuney'nkinga kuyacaca ukuthi akusiyi-fake, i-fake le. Sihlezi nje, sihlezi ne-fake, kodwa thina sithi ukukholwa. Wait until ukugula kufike, wait until ungasebenzi kufike, wait until inkinga ifike, wait until izinto zikuvukele, kuzocaca ukuthi uphethe ukukholwa wena noma uphethe i-fake. Haleluya. Yingakho ebuza ukuthi uma indodana yomuntu ifika, iyokutholwa yini lokukholwa kungafi na, noma iyothola lokukholwa okuqhubekayo na? Kunokukholwa okuqhubekayo. Uyayazi ifoni yakho uma isiqhubeka njalo, isihlalise echajeni, isihlala incelile njalo. Kunokukholwa okuse-ICU okuqhubekayo. Uma sekufika into yasocaca ukuthi ukukholwa okubekezelayo lokhu noma ukukholwa okuqhubekayo. Haleluya. Ukukholwa okuqhubekayo.